Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Sanibonani. Ninjani niyaphila? Asibonge maniphila bafethu. Sithembe niyaphila nonke la. Ngithi ake ngenze into engajwayelekile ngingene nje ekuseni kusa la. Ngithi angingene nje ekuseni kusa ngoba ibalulekile le ndaba okumele siyikhulume la. Ibaluleke kakhulu le ndaba okumele siyikhulume la. Ibaluleke kakhulu. Anginamukele bafethu. Ngibonga ama-subscribers ku-YouTube ukuthi ayakhula nama-followers la ku-TikTok. Ngiyabonga ukuthi niyasupporta le channel. Uma ungaka-subscribe ku-YouTube ngiyacela usubscribe kuMfoka Mkhonza TV and Podcast. Nala ku-TikTok uthi follow. Siqhubele phambili le channel. Ngiyabonga. Izolo ngenze isithembiso sokuthi ngizongena ngibe live la. Ngenze isithembiso sokuthi ngizongena ngibe live la. Ngicabanga ukuthi yisi isikhathi lesi sokuthi sale sikhuluma le ndaba ye-statement esikhishwe i-MK Party izolo. Empeleni uma ngenza ivideo yayizolo ngingenza lesithembiso sokwenza ulive wanamhla. I-MK Party beyisakhiphe i-statement esisodwa sokuqala lesi esisuse umsindo einkundleni zokuxhumana. Lapho khona i-MK Party ikhiphe i-statement nge-Immigration Act noma nge-Immigration nge-Amended Act le noma le bill ephaswe lapha ku-NCOP noma eParliament. So mayikhipha le statement i-MK Party okudide abaningi lapha kule statement ukuthi i-MK Party ibonakale sengathi izodefenda noma izovikela abantu abase-South Africa ngokungemthetho noma abantu ababuya kwamanye amazwe abala e-South Africa ngokungemthetho. Laba ngokuvamile ababizwa ngama-illegal foreigners. Ize yalifaka legama i-MK Party kwi-statement salo elithi illegal foreigner. Ake nje ngichaze le statement njengoba sinjalo noma ngingathi njengoba kunjani ngithi nje ukusichaza kancane besithini le statement esisusa umsindo. MK Party ke izolo ethi mayenza statement sokuqala ithe ifuna ukucacisa ukuthi yona ayizange ivotele noma ayizange ivote in favor of the Immigration Amendment Act of 2004. In short, i-MK Party beyicacisa ukuthi kunamanga aloku esabalaliswa ey'ndabeni nako-social media ukuthi i-MK Party yavota kanye ne-GNU kuvotelwa ukuthi akubuyekezwe lo mthetho okhuluma ngabantu bokufika eSouth Africa obizwa nge-Immigration Act. Yakuphika ke lokho i-MK Party ithi ayizange ivote ne-GNU ekutheni kubuyekezwe leyo mthetho. Ithi i-MK Party i-GNU izama ukwenza abantu base-South Africa bakholelwe ukuthi i-MK Party iyahambisana ne-GNU kulokho ekushoyo i-GNU ngalo mthetho. So i-MK Party ithi ayihambisani ne-GNU kulokho ekushoyo kulo mthetho. Ithi i-MK Party lo mthetho noma lo mthetho ochitshiyelwe noma lo mthetho o-amendiwe ophasiswe yi-GNU. Ithi i-MK Party lo mthetho unamaphutha amaningi. Isho njalo. Ithi unamaphutha lo mthetho. Futhi ke ithi MK Party njengoba le debate noma le vote yenzeka lapha ku-National Council of Provinces noma i-NCOP, i-MK Party yayimelelwe u-Chief Whip wayo lapha namanye amalungu e-MK Party. U-Chief Whip uMabatho Mokoena Zondi uyena owayehamba phambili njengo-Chief Whip e-MK Party e-NCOP
echaza ukuthi i-MK Party ayivoteli lento yokubuyekezwa kwale Immigration Amendment Act. So ithi MK Party bakuthatha phi pho laba bathi yavota kanye ne-GNU MK Party. Yayizwa leyo nto. Iqhubekile futhi incwadi MK Party yaveza ukuthi kahle kahle i-GNU lokuthi iphasise le Amendment Act noma lokuthi i-GNU ithi akubuyekezwe lo mthetho lo. I-GNU ikwenza sengathi izenzela lokhu ngoba ine-interest noma ibeka abantu base South Africa kuqala, kanti empeleni i-GNU ifostwa yinkantolo yomthethosisekelo ukuthi kwenze lokhu. Inkantolo yomthethosisekelo eyafosta noma eyafosa i-GNU ukuthi ibuyekeze lo mthetho ngoba i-Constitutional Court yathola ukuthi lo mthetho lo kunezinto ezithile kufanele zilungiswe kuyo, ikakhulukazi ezithinta abantu bokufika uma bakuleli South Africa. Yayibona? So ke ayingenzi i-GNU engathi ukubuyekeza lo mthetho kuza nayo as if ikhathalela abantu base South Africa. Ayiveze ukuthi ikwenziswa ukuthi iphoqwe inkantolo yomthethosisekelo. Isho njalo ku-MK Party. So mayiqhubeka MK Party ke ithi la sengingena ke manje kulento le esusa umsindo yabangela nabantu abaningi abasophothi MK Party ukuthi bayibukisise manje MK Party ukuthi hayibo nayo MK Party ithini manje, yayibona. Ibese MK Party ke ithi enye into eyenza ukuthi MK Party i-reject le bill noma i-reject lokubuyekezwa kwalomthetho we-Immigration Act ukuthi lapha ku-Immigration Act kusetshenziswa igama elithi illegal foreigner uma kukhulunywa ngabantu bokufika abala South Africa ngokungemthetho. Ithe-ke i-MK Party ayilithandi legama elithi illegal foreigner. Ngesizathu sokuthini na? Ngesizathu sokuthi legama leli lithi illegal foreigner ligqugquzela lento ebizwa ngezinophobia. Yes, isho njalo MK Party. Ithi ayilithandi legama elithi illegal foreigner ngoba ligqugquzela izinophobia noma ligqugquzela lento yokuthi kuliwe noma kuzondwe abantu ababuya ngaphandle kwe-South Africa. Kuzondwe abantu ababuya ngaphandle kwe-South Africa. So yingaki engathandi kusetshenziswe legama elithi illegal foreigner elapha kule Immigration Act. Yingakho futhi ngeke isupporte le Immigration Act ngoba isebenzisa leli gama leli. Okuthi igama elikhuthazwa yini i-government ye-GNU. Yingake ziyalifaka ukuthi libe khona lapha ku-Immigration Act. So kuphakama umbuzo ukuthi okay, siyezwa ke MK ukuthi awulithandi legama elithi illegal foreign. Yiliphi pho igama elingasetshenziswa uma kunomuntu la South Africa ongenawo amaphepha afanele ukuba la South Africa? Akuveli ke lapha kule ncwadi ye-MK Party ukuthi iliphi igama okufanele ngabe liyasetshenziswa. Ngiyacabanga ukuthi MK Party kuye kwasala lapho ukuthi icacise ukuthi uma ngabe ke umuntu ela eSouth Africa ebuya kwelinye izwe engenawo amaphepha afanele ukuba la South Africa, uma ithi MK Party akangabizwa nge-illegal foreigner kufanele abizwe ngaliphi igama? Okay, ahlukahlukene amagama. Mhlambe uma ngabe beyingalifuni legama bekufanele icacise ukuthi nali thina ikakhulukazi njengama MK ke mhlawumbe ukufanele silazi ngoba especially njengathi nje sila ko social media sikhulumayo nge-MK, isikhankasele MK and all that, kufanele kube i-MK Party isicacisele ukuthi iliphi igama esingalisebenzisa ngoba iqiniso le ukuthi bakhona abantu abakuleli noma abakulelizwe ngokomthetho. Bakhona baningi futhi njengoba bekhona bela
vele kufanele libe khona igama elizosetshenziswa ukuthi babizwe ngalo. Yiliphi? Singakujabulela ukuthi MK Party isinike lelo gama lelo ngoba kufanele kuqhutshekwe kukhulunywa against empeleni, against ukuthi kungenwe kulelizwe ngokungemthetho. Uyayizwa leyo nto. I'm happy ngokuthi i-MK Party later on the same day izolo iphinde yasenza esinye statement esilungisa lesokuqala esenzile, ngoba kulesi sibili istatement MK Party ibese yakucacisa ukuthi abantu base South Africa mabangabi confused, bayitshela ukuthi MK Party uma ithi ayithandi legama elithi illegal foreigner isho ukuthi abantu mabangene nje ngendlela abafuna ngayo eSouth Africa ngisho bengenamaphepha. Iyakucacisa MK Party kule statement sesibili ukuthi isamile futhi yayivela imile ekutheni uma ungenawo amaphepha afanele usuka ezweni lakho uze South Africa, ungazami nokuzama ukungena eSouth Africa ngoba kokwephula umthetho kufanele uboshwe. iMK Party imile kuloko, ikucacisile futhi lokho kule statement sawo sesibili mayisi clarify lesokuqala. Kodwa nakuso lesesibili statement ngithemba ngesibheka mina angibonanga lapho khona icacisa le ndaba ye illegal foreigner, legama elithi illegal foreigner ukuthi yiliphi ekufanele silisebenzise ukureplace leli, ngoba iqiniso le ukuthi MK Party yavuma liyona ngokwayo ukuthi bakhona abantu abazama ukungena vele eSouth Africa illegally noma ngokungekho emthethweni, but ayisho ukuthi labo bantu kufanele sibabize ngani. Uyayizwa leyo nto? So if kuukuthi nje ama leaders wethu ku MK Party mhlawumbe iyafika kuwo le video noma bayizwa lento engiyikhuluma la, ngiyacabanga ukuthi ngizobe ngikhulumela nabanye abaningi abafisa ukuthi iMK Party isho icacise ukuthi uma umuntu ese-South Africa ngokungemthetho kumele abizwe ngaliphi igama. Singakujabulela ukuthi kuvele kube clear lokho ku-MK Party ukuthi nali igama esingalisebenzisa, ngoba njengamanje ngoba iMK Party ikugxeka ukuthi kusetshenzwe legama elithi illegal foreigner okuyigama elilapha kule Immigration Act ekhona njengamanje. Lokho kushiya abantu benama question marks, even nama supporters MK Party ukuthi iMK Party imephi kahle kahle ngale ndaba yabantu abangena kulelizwe ngendlela engekho right. Yayibona, uma yona ingacacisi ukuthi iliphi igama kumele lisetshenziswe kubantu abanjalo, iproblem leyo. Kufanele isheshe kulungise lokho iMK Party. Uyayibona, ngoba lo illegal foreigner ithe vela ayuthandi ngoba ugqugquzela izinofobia. And manje mhlawumbe kuyiqhuba le ndaba yokuthi legama elithi illegal foreigner ligqugquzela izinofobia, mhlawumbe kufanele ukuthi icacise naloko iMK Party ithi ukwenaba ukuthi uma ithi illegal, legama elithi illegal foreigner ligqugquzela izinofobia, mhlawumbe likwenza kanjani lokho, ligqugquzela kanjani izinofobia, ngoba mina njengoba ngihleli la ngokwe-understanding yami uma ngabe ekhaya kithi, yayizwa le ndaba, uma ngabe ekhaya kithi ekhaya likababa elibiyiwe ngibona sekungena umuntu efohla engangeni ngesango, mina mangimbona lo muntu enza into engenziwa ngisho yimi mnikazi wala ekhaya noma member yala ekhaya ukuthi ngifohle mangingena ekhaya, kodwa yena eqhamuka ngaphandle komuzi wakithi afika ngena fohle ekhaya, lo muntu kufanele ngimbize ngani futhi kufanele ngifile kanjani mangimbona enza lento? Akufanele yini ngibe emotional noma ngithukuthele ngento ayenzayo? Nganti izinto lezo okufanele siyi-understand ukuthi babuya apha abantu base South Africa uma bekhuluma ngale ndaba leyo ukuthi illegal foreign, because the term illegal
lisho ukuthi ngokungemthetho. Ungena endaweni ngokungemthetho. Awungeni ngesango. Awuvulelwanga isango wangena, kodwa wena ungene ngeback door ufohlile. So kufanele ukuthi kucace lapho ukuthi ithini MK Party ngaleyo ndaba leyo. Kufanele ukuthi iliphi igama kumele lisetshenziswe. MK Party singamamembe MK Party, kodwa kufanele ukuthi ibe khona iclarification kuleyo ndawo. So I'm happy kodwa ngokuthi statement isenzile MK Party kamuva. Siyasibonga leso statement ngoba sikugcizelele ukuthi ayivumelani MK Party nokuthi abantu bangene eSouth Africa ngokungemthetho. Ayivumelani nalokho. Uyayibona? Okusho ukuthi kafishane MK Party futhi ithini? Ithi uma ngabe usungaphakathi kwase South Africa wazi futhi ukuthi awufaneleki ukuthi ngabula amaphepha akho awakuvumela ukuthi ngabula. iMK Party iyavumela ukuthi ama-authorities noma abantu bomthetho bathathe inyathelo ngawe esisemthethweni. Le statement nje se-MK Party sakamuva sisho njalo. So kulaba bese bethatha kulaba abese bethatha lento ngenjongo yokuthi badicilele phansi igama le-MK Party, sifuna ukudila nabo ke njengamanje. Le statement nje se-MK Party esikhiphe kamuva si-overrula lesokuqala. Uyayizwa leyo? Because lesi esiphume kamuva si-specific endabeni yabantu bokufika abangekho emthethweni eSouth Africa. So kufanele ukuthi manje sinake lesi sokugcina statement esikhishwe iMK Party kamuva. Singagxili kuleso kuqala. Uyayibona? Iphutha mina ngokwami engibona lenzeke kuleso kuqala ukuthi bangenabi abe-MK Party ababhalele statement sokuqala. Bangenabi kule ndaba yale gama elithi illegal foreigner. Bekufanele benabe lapho bacacise le gama elithi illegal foreigner, benabe mhlambe baze benze ukucacisa nje ukuthi le gama elithi illegal foreigner liqhuquzela kanjani lezi xenophobia nje wabechaza la. Baphinde futhi basize ke ukuthi mangabe kungafanele sisebenze le gama elithi illegal foreigner, nali mhlambe singalisebenzisa ukuthi sikhulume ngomuntu ola ngokungekho emthethweni. Ene ba understand into yodwa njengoba ngibekise nje ngokuthi umzi wakithi mangena umuntu efohla kuba involved nama emotions lapho. Uyazi ukuthi uma ngabe use emotional noma usucasukile ubona umuntu ejumpa ifence yakini, efohla ifence yakini engena ngaphakathi, into ongayenzi kwawena, lo muntu loyo kuvele kube lula nokuthi ungambiza nanga noma yini. Mhlawumbe uzoyisole kamuva ukuthi sengimbize ngalelo gama, hayi ngoba bengihlosile, indlela akhombisa ukudelela ngayo umuzi wakithi. So ngizithola sengimbiza ngalelo gama okuwukuthi mhlambe bengeke ngimbize ngalo ukube mhlambe ebeza ngesango. Uyayibona, igama lize livela leli nje livela ngoba wenza into engenziwa la ekhaya. Uyayibona? So ngicabanga ukuthi kufanele ukuthi MK Party inake indlela ekhipha ngama statement ngoba abantu base South Africa bahlala banake yonke into ekhulunywa iMK Party. Kufanele ukuthi mayiphawula ibe very careful. Enokunye ekuvezile MK Party kule statement sakamuva lesesigcinile, ikuvezile ukuthi iprioritize noma ibeka phambili ama citizens ase South Africa. Ikuphawulile MK Party ukuthi kulento ebizwa ngePeople's Mandate ku-MK Party, it is there ukuthi abantu base South Africa beza kuqala. Kusho ukuthini ukuthi the People's Mandate? Mhlambe ukucacisa nje kwabanye ukuthi kusho ukuthi yini iPeople's Mandate. iPeople's Mandate yi-instruction evela kubantu beyinika iqembu lezepolitiki ukuthi thina njengabantu abakuvotele wena sithi hamba uyokwenza ukuthi. Uyayibona? Yi-People's Mandate leyo. So i-People's Mandate ye-MK Party ithi South Africans first. So which means abantu base South Africa yibona beza kuqala. Uma bethi abantu base South Africa njengamanje eSouth Africa
we are not happy ngokuthi eSouth Africa sekugcwele abantu abangena eSouth Africa benganamaphepha afanele. I-MK Party kufanele ukuthi i-apply noma implement i-people's mandate ukuvikela abantu base-South Africa noma ukuprioritize abantu base-South Africa. Uyayizwa leyo nto? So njengamanje iqiniso nje elihle njengamanje eSouth Africa njengamanje kunenkinga enkulu yokuthi ezibhedlela, ema-clinic, ezikolweni kugcwele kakhulu. Kugcwele bafethu, iqiniso lemsulwa le. Kune-pressure, bathwele kanzima othisha ezikolweni, bathwele kanzima ema-clinic, kuthwele kanzima ezibhedlela. Into ebuhlungu ukuthi iningi lalabantu abagcwalisa izibhedlela njengamanje mawuthi yalandelela sekuze kukhishwe nobufakazi kwezinye indawo ukuthi abanamaphepha abafanele ukuthi ngabe basebenzisa ama-services ase-South Africa. Uthola ukuthi abantu base-South Africa abanamaphepha afanele, well documented, funa manje babe semalayinini amade, abanye mhlampe baze bafele emalayinini bemile ngenxa ukuthi kugcwele. Mina kwesinye isikhathi ake ngiphawule mina ngento engike ngayibona mina mathupha. Bengike ngasebenza mina eGoli, kwenye ikhampani eGoli ebengisebenza ngayo, kwakune influx enkulu lapha ngoba sasidila ngama cases ahlukahlukene o-GBV nani. Kwakuke kwenzeke kimi mangisebenza lapha ngike ngiyibuza ukuthi kodwa manje ama-client angaka engidila ngawo kwase kuba kuningi abantu abangasiba se-South Africa. Okay, fine. Iningi labo futhi mangigcwalisa ifomu, ngigcwalisa ifayela, abanawo namaphepha okuba kulelizwe, o-asylum, whatever yini namaphepha lawo. Kwakungikhathaza mina lokho ukuthi kanjani, kwenzeka kanjani konke lokho, uyabona? Because angikholelwa mina ukuthi ezweni elinomthetho kufanele kube lula ukuthi kungene abantu ngaphandle nje kokuba namaphepha ngendlela e-right. Angikholelwa mina kuleyo nto leyo. Ngeke nje lana usuku yongena mhlawumbe ezweni elifana na awuthi ngingabekisi futhi ngamazwe, kodwa nje kunamazwe ongeke ungene nje ungena passport. Kungani eSouth Africa kulula kangaka? Kungani kulula kangaka eSouth Africa ukuthi kungene nombani? Because buka njengamanje kukangaka sithole indabeni ukuthi kune crime esikhuphukile eSouth Africa makuthi kuyalandelelwa. Yes, yenziwa abantu base-South Africa, but abaningi behlangene nabantu ababuya ngaphandle kwe-South Africa. Makuthi kuyalandelelwa labantu laba ababuya ngaphandle kwe-South Africa mase beboshiwe lapha kuthiwe batholakala ukuthi bala ngokungemthetho, akunamapasi, akunamapassport, akunalutho. Uyayibona leyo nto? So kufanele ukuthi zilungiswe lezo zinto ngendlela e-right. Kodwa ke nake ngifuna okunye ukugcizelela la i-MK Party ekhala ngako kule act le, kule Immigration Act. Ize i-Constitutional Court ithi akubuyekezwe le Immigration Act. Uyazi bekwenzakalani? Bekusetshenziswa le Immigration Act le all this time kuboshwe abantu ababuya ngaphandle kwe-South Africa, baboshwe bavalelwe lapha. Kodwa bese akusasetshenziswa umthetho othi abaye enkantolo ungapheli 48 hours. Thole ukuthi bazodetainwa labantu lapha noma bavalelwe lapha ema-police station. Kwesinye isikhathi kuphela inyanga, kuphela izinyanga bavalelwe ba-detained, akukadicidwa ngabo, abakayiswa ngisho enkantolo abanye ukuthi kuyocaciswa bawutshela inkantolo ukuthi benzani ezweni. Yabo? Bahleli lapha badetainiwe. So yabuka i-Constitutional Court yathi no, ayikho right lento, akuna justice la. Uma kuukuthi labantu nibabambile nathola ukuthi abanamaphepha okuba kuleli, kungani pho ningaphuthumisi process yokuthi bayovela enkantolo, yahlulela inkantolo ngabo isho ukuthi okay, makuukuthi akukhonakala ukuthi balungiselwa amaphepha abo kuleli, akwenziwe enye indlela yokuthi banikezwe ubulungisa. Yabona? So
ngokwendlela ebeyenza ngayo igovernment, ake nje ngibe specific, i-Home Affairs. I-Home Affairs ibingathathi isinyathelo ngokushesha ngabantu abanjalo, bafuhlekwe laphiyana, bavalelwe laphiyana, ba-detained, abaveli ngisho enkantolo. Yabo Constitutional Court ukuthi no, ayikho right lento. Ngoba nabo labantu kuze kudecide nje Constitutional Court ukuthi akuthatha isinyathelo ngale act, vele balethe ikhalo enkantolo ukuthi sivalelwe la. Asitshelwa nokuthi kwenziwani, icase yethu ihamba kanjani, siye enkantolo phela nathi siyozwa siveze ukuthi kungani sila kule country. Akwenziwa lokho, asivulelwa lelo thuba. Yabona? Okusho nje MK Party ibiqinisile-ke kule party ukuthi le government yase South Africa okuwukuthi manje i-GNU njengamanje ivele nayo ayibenzi ukulungisa mayenza into ezifana nalezi ukuthi ibopha abantu, ibavalele lapha, ibadetain, ingathathi action ngabo, ingabayise enkantolo. Yebo? Ikwenzelani lokho i-Home Affairs? Ikwenzelani lokho i-government? Okunye lokho i-MK Party ekhala ngakho ukuthi akuhambisani nomthetho sisekelo lokho. Yayibona? So mhlambe niyayizwa lento ngendlela engichaza ngayo ukuthi i-MK Party izifika nje ekutheni ikhulume ngale ndlela bekuyizinto ezifana nalezi, kodwa asinake ke manje le statement egcine ngaso. Isona ke statement leso esibizwa nge-People's Mandate. Kule statement sokugcina esikhishwe i-MK Party ake sihambe siyobheka sona. Isona esikhuluma specifically nge-People's Mandate. Isona esisho lokho okufunwa ngabantu be-MK. Kulaba abese bethi hayi i-MK nayo manje i-MK icacisile ku statement sokugcina, zambe nisobheka sona, singakhuluma into engekho. Yebo? So i-organization le MK Party ihlelekile. Kulaba bathi ayihlelekanga, cha, akukho lokho. Isenzile lesa statement sokucala but iphutha nje lisalile ukuthi siclarify. Yebo kibe siyasiclarify later. Hamba ubheka lesi sigcinile uzobona ukuthi MK Party imela abantu base South Africa. Ayikho lento le beyiloku isho ukuthi MK Party seyimelele abantu ababuya ngaphandle kwe South Africa aba illegal noma bala ngokungemthetho. Ayikho into enjalo. It's not true. Yabona? MK Party imelele abantu base South Africa, ingake icacisele le statement sokugcina. Ake siyobheka sona. Mfoka Mkhonza ke lo bengitha ngenze nje le video le ukucacisa ngalento ye-Immigration Act ngoba kunabantu abaningi asebethatha i-advantage nge-MK Party. And futhi kube MK Party ayikasenzi, ngithanda ukusho lokho, kuba ayikasenzi le statement sakamuva egcine ngaso so clarify. Nami bengizoza la kule video ngizoma nabo bonke abanesikhalo ngale sokuqala statement. I'm happy ukuthi isheshe yathatha action i-MK Party yakulungisa lokho, yacacisa kulesi sibili sokugcina. Ngithi salute MK Party, wenza into efunwa abantu base South Africa nokungabavoti base South Africa. Yiloko bafowethu. So ukuphetha nje noma sengiconclude ngifuna ukusho lo. Uma kuwukuthi use South Africa and wazi kahle ukuthi amaphepha akho awakuvumela ukuthi ube se-South Africa noma unawo amaphepha okuba se-South Africa, ngiyakucela, ngiyakunxusa ukuthi do the right thing. Hamba uyoziveza, hamba kwabomthetho uyoziveza ukuthi unanayo inkinga onayo, ufisa ukulungisa izinto zakho ukuze ube kuleli izwe ngokusemthethweni. Makuwukuthi awuqualify bazokuvezela ngithi abomthetho, Home Affairs, awuqualify ukuba kuleli izwe and everything, bazokweluleka ukuthi nako kufanele ukwenze ukuze uqualify. Uma ungaqualify futhi bakutshela ukuthi buyela lapho uqhamuka khona. Uyayibona? Ukuze ungalindi ukuthi kuze kuthathwe action yokuthi ugcine sowubanjwa soyodetain, hamba uziveza. Ngoba kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi uthole ukuthi uyafisa ukwenza izinto right kodwa wazi ukuthi wenzeni. Uyabona? Mina ngiyaku-advise ke manje, hamba uye Home Affairs. Ufike usho ukuthi ngingumuntu so ngifisa ukuthi ngibe kuleli izwe ngendlela esemthethweni.
aningisize ningeluleke. Yini wrong lapha? Yeah, ngithi angiyiphethe kanjalo le ndaba. Ngiyabonga umfowethu Mkhonza ke lo mfethu niqhubeke nisupporta le channel. Sengiyobheka kuma comments wenu ngoba njengamanje ngiyaphuthuma. Ngiyacela nje ukuthi niphawule la ngale ndaba kuma comments. Ngizophinde le video le ngiyi-download bese ngiyiposta kahle futhi la naba bengekho kulo live bakhona ukucomment. Ngiyibona ngisabalele sisishare sidiscuss. So yiloko ke bengifuna ukukucacisa ngeMK Party bafethu. Ngiyanibonga kakhulu ngesikhathi senu. Ake ngithi nje ukubheka ama comments ambalwa before ngiyivala ukuthi bathini abantu la, ngoba ngitholile uma ngibheka ku social media kusukela izolo ukuthi hey abantu abaningi abekho happy ngale statement seMK Party, kodwa I'm happy ukuthi later on uma sebebone lesesibili babonile ukuthi izinto zihamba kanjani. MK Party imela abantu ngeqiniso. Ubani lo Melvin Dube uthi he must be arrested. Who must be arrested we Melvin Dube? Who must be arrested? Who must be arrested? Zuma must be arrested for what? For what? Wenzeni uZuma? Melvin Dube. Lapha sikhuluma nge-Immigration Act wena manje ungena uphawula ngoZuma ukuthi must be arrested. Wenzeni? For what? Angizwa le ndaba. Okay bafethu angiphume la. Asidibane ngama comments ngizoyi-uploada le video bese sikhomenta kahle. Isikhathi siyangishaya nje ngamanje. Ngiyabonga ke bafethu, niphile niqhubeke nisupporta le channel. Thanks so much.